Umqeqeshi weBanyana uDesiree Ellis uthi uzogxila ekuqiniseni iqembu lakhe njengoba eseqala uhlelo lweminyaka emine ngokubhekana neLesotho emdlalweni wobungani ngeSonto. UEllis uqoke iqembu labadlali abazinze kuleli kuphela nelibandakanya abadlali abayisishiyagalolunye abasha. Lo mdlalo uyingxenye yamalungiselelo omdlalo wokuhlungela iAfrica Cup of Nations ngasekupheleni kwalonyaka. Banyana yagcina ukudlala okungcweka neJapan ngolwezinyaka enye. Yiwona ke lo mdlalo yavala ngawo unyaka okwenzeka kuona izinto eziningi ezifaka phakathi ukuyodlala kwendebe yomhlaba yabesifazane kanye nokunqoba indebe iKhosafa okwesithathu. Kodwa ke Banyana yakhishwa kweyokuhlungela ama-Olimpiki ngenkathi ithelwa othulini ngomakhelwane iBotswana. UEllis usenquma ukuqala lo nyaka ngokuthi adlale neqembu elingaqinile kangako iLesotho. After every World Cup, the new cycle starts, and whether we like it or not, you have to refresh. We're in a transition period, and it's a good start for us to have a look at players. We know what the others can do. Yize uEllis ezobebheka ukunqoba uma ngabe sedlala nomakhelwane, leli kuzoba yithuba lokuthi aqale manje ezinamaso okwenza ngcono indlela iqembu lesizwe elidlala ngayo. We need to minimize our mistakes. We speak about that all the time. At the higher level, you get punished. We talk about being possession-based, but we need to be more concentrated and more organized in that terms and not give the ball away so easily. Umdlalo weBanyana neLesotho uzobanjelwa kwephezulu eTsakane Stadium ngehora lesithathu ntambama ngeSonto.